Sifuna ukuthi ke kumndeni walapha kwaLithuli akwehlanga lungehlika. Lalani ngenxeba amashiba amahle nigwenyethe. Usegugile yena umfundisi uNdwandwe osekuyisikhathi awuqala lo msebenzi wakhe. Kanti njengoba kuwe kuphela nje umfundisi lapha endaweni yonke imindeni ikhalela kuyo mase kufanele incatshele. Njengebandla ke sithi uNkulunkulu makanibophe ngebhande likamoya anipolisa amanxeba njengesethembiso ezwini lakhe. Umthulambuku umkakhe wayehlile ezelile emseleni ezemboze ngetshalo. Usekhale waze wayizichitshana. Maduze nje sizotethela ithuba lobufakazi kube imnikelo bese kuza umndeni uzombona umufi ngaphambi kokuba siphume naye siye emathuneni ngaphandle. Ashaya isikhwehlelo umfundisi. Kodwa ngaphambi kolokho ngiyafisa ukudlula ebufakazini bokuncane engikwaziyo ngomshibe owubaba walapha ekhaya nosethule namhlanje. Amen. Livumi ibandla. Amen. Yize noma bengena umuntu olandelayo esontweni uMadlanduna, kodwa ngimthandile umededela umkakhe nabantwana ukuba bezendlini yokukhonza ngoba lokho kukodwa kumveze njengomuntu ongame endleleni yensindiso yabanye. Amen. Liphendu amen ibandla. Ngokwenza kwakhe kanjalo lithi izwi lenkosi owesilisa ongakholwayo uyangcweliswa ngowesifazane wakho senkosini. Kanjalo nowesifazane ongakholwayo uyangcweliswa ngowesilisa wakho senkosini. Amen. Ngakho simi lapha sinethemba elikhulu lokuthi umshibe ungcwelisiwe ngomaduma kude wakhe esifuna ukuthi ke lapha kuye. Umfundisi ephenduka ebheka ngakumashane. Ntombi kaduma kude, qina isibhamba ntombazana. Ubopho okhalweni, wehle ngedolo, wenyukele enkosini. Ngimthandazo uthwale lo mndeni osusele nawe, unxusela abantwana bakho inkambe enhle kuNkulunkulu. Baqumo mama bahleli behlelile emseleni endlini bezimazisa uMashaka. Nabo bembetha amatshana, babodwa bachiphizayo khona lapha emseleni. Isidumbu sikaMshibe silaliswe emsamo sasisimbozwa nje ngengubo ngendlela okwenziwa ngayo umuntu engazange adluliswe esibhedlela. Uzongcwatsha ngesikhumba, umnumzane womuzi phela lo. Mkhulu lo mngcwabo kaMshibe. Abheke izingane zakhe, ayibone ihleli ngasemnyango zidla imhlathi kucacela noma ubani nje ukuthi mkhulu lo mthwale enganeni. uBhekthemba uthunjana wakhe usejulu kuyamfoma uncike kubabekazi wakhe uTebha olokho emesule njalo ngethawulo lesebizela amanzi te okuyintombazane yakhe uNandi sekuze kwashelwa izwi ngoyise obekumthanda kusenjalo umfundisi adedela umfakazi kusukume yena udadewabo kaMshibe uTebha ngeculo laseLuthela elithi athathise kuleli vesi elithi nalisela lajabula libona lo mthombo aqhubeke njalo ethi nami ngonile kangaka ngingagezwa khona azala ngibhlungu uthatha uTebha ngibhlungu mfowethu amen obese kuyo sele ukusibhekela umuzi kababa njengoba thina sesaziganela nje yize noma umfowethu bese egulile kodwa bekungakamfanele ukuhamba phoke impilo yomuntu asiyiphathele yona amen aphiqiza izinyembezi aphendukele kuMashaka kodwa aqalaza izingane nathi bheki thani nikulungile abantu abami jabulani kukuhle nijabule kukuhle nimdumise nasenhluphekweni ngoba lokhu kwamadoda azonisondeza kuwe abeke iduke emakhaleni afini Ntombi kaduma kude ngibonga ukuthi usheshe umfihlo umfowethu engasayiswanga ngisho kulezi izibhedlela zakhona ngoba izwe selonakala abantu sebeshonela emakhaya ukuthi esikhundleni ngabuya ngcwatsha umuntu akhishwe sayoqalisa izibhedlela esingazi ukuthi uyohlinzwani kunokuba buyele kumdali wakhe njengoba afika banqekuzisa amakhanda bevuma abaningi aqhubeke uTemba uthe umyalezo ufika izolo kwami ukuthi umfowethu akasekho ngakhale kodwa ngabuye ngajabula uma ingane yethu uzofihlwa namhlanje siyabonga nakini nonke zakhe ngokuzosizimazisa sihandelwe inja yakwethu awu ulale kahle nonoke insizwa kababa edle ngenhliziyo ende nobumnene
abheke esidunjini esasilele sithushikile emsamo. Ulale kahle Dlani. Uphumule ngomusa Mshibe. Uzusikhonzele kobaba mkhulu uDephula. Siyokukhumbula nesalukazi sizizalayo kaNkwanyana uthi sithe basibhekele lo muzi. Siyokukhumbula wena kaNono. Asuke yohlala phansi eciphiza izinyembezi engasacelanga nenkosi ukubithela umusa. Basukumeke nabanye bafakaze bekhalisa umndeni bahlale phansi. Ibe buhlungu inhliziyo kaMshibe uma sekufakaza uNandi indodakazi yakhe. Baba, bese ngithembile ngithi uyongidonsa ngengalo. Ungikhiphe ungiyise kwamfazi ongemama. Bese ngilinda ukuzwa ungiphi iziyalo zokugcina zokungikhulisela ukuyokwakho umzweni indoda imele isibongo sakho emashibeni. Inyembezi zigcwele amehlo kuNandi njengoba ekhuluma nje. Avela phuma uBhekthemba kubonakala ukuthi uvukwa umunyu. Bamlandela abanye babuye naye. Kulungile Khehla. Sijabulile ukuba nawe ushiye ngokukhulu ukuzula. Kodwa iyohlangana kwelizana. Lwehle nakuMshibe unyembezi olulodwa umeseza indodakazi yakhe ikhala ngomunyu owulolu hlobo. Makhathaleni umfundisi. Bazalwane, sizocela bonke labo abaphethe izipho neminikelo bakweqise njengoba kugcwele kakhulu bese umshumayeli uNtetha eze asifundele umlando wakhe ngaphambi kokuba bona. Nebala benze njalo. Asukuma uNtetha ngeculo bese ehlala odabeni. Umthi yonke Absalom Luthuli ube ngowokuzala esigodini sakwaNcamalala eNkandla. Ube ngowesithupha ebantwaneni abayisikhombisa bakaMnumzana uMpiyezi Ntombi Abraham kanjalo nonkosikazi uZesuliwe Mavis Luthuli. Wazalwa mhla zingu-15 kuNhlolanja enyakeni ka-1895. Usishiye mhla zi-10 kuNcwaba enyakeni ka-1946 emva kokugula isikhashana. Ushiye emhlabeni umkakhe uZendile uIgnatia Luthuli uMashame kanye nabantwana bakhe ababili uNandi noBhekthemba. Sengathi umphefumulo wakhe ungaphumula ngokuthula. Uthe ngahlala phansi uNtetha wasukuma umfundisi. Sizocela ukuba abafana bebehlinze esibayeni basilethele isikhumba sakhe ngesikhathi umndeni usambona. Bedlula nje abomndeni uMshibe ubalisa nezingane zakhe esezizoba umtshingo nje ubethwa ubani. Bathe bengaqeda kuthathwa isikhumba asongwe ngaso maqede bamthwala bozalo lakhe amakholo elandela ngeculo sekuyiwe emathuneni angaphandle komuzi la bonke oyise noyisemkhulu belele khona. Kube sengazi uthi naye uMshibe ungomunye walabo abantu abathwele lesi sidumbu sakhe sibanjwe ngamadoda amane. Amabili abambe ngasekhanda kube ngamabili abambe ngasenyaweni. Yena ke uyileyo yokuqala kwabambe ngasekhanda. Ubahola phambili njengoba sebeyuphuma ogangeni lomuzi nje la kuvulwe khona isiphondo sokuya emangcwabeni. Uyaphi lapha wena? Ushikhehla elidala uMshibanga lazama ukuthi lubani liphebeza ngezandla lihebeza. Hayi, phindelana emva. Ayikho lento yakho. Esadidekile njalo bamdudule laba abanye abathatha athwele nabo lesi sidumbu athethe uyatibila ubuyele emva kucace nje ukuthi angeke akwazi ukwehlula amadoda amathathu wonke eyedwa. Nebala bahambe nasi isidumbu baye bafike basibeke eceleni kwencwaba. Namanje leli ikhehla lisakhuluma kulokhu ngezwe lehedleselayo. Bekungafanele ngabo lapha okungenani bekufanele uyesibhedlela. Lisho sakuncema. Athi uzama ukulichazela uMshibe lalizwi nakho ligqitshwa nayi ingoma lapha yamakholwa eyasiqhuma phezulu. uMshibe azabone ngoba selikhali ikhehla ukuthi alifuni ngempela lento eyenzekalayo. Azama ukulichazela ukuthi kufanele basingcwabe lesi sidumbu. Likhali ikhehla lithi okungcona kulindwe kancane. Abuyele kulamadoda aphethe isidumbu uMshibe ngebhadi afika sevele emgodini asefaka isidumbu egunjini lelo eliyikhosomba elakhelwa isidumbu. Apaquze ethi uyawavimba ukuthi angasifaki isidumbu amadoda asifake.
asifake kuleli ikhosomba asibeke kahle phansi phezukwetshalo elalendlelwe kahle bamlalise kahle bamqamelise bese bemembeza ingqovungqovu yengubo yokulala emveni kwalokho bahlehle kubekwe ingodo lezi ezihlukanisa ikhosomba nomgodi omkhulu zivikele isidumbu ukuthi singathintwa inhlabathi. Uphaphama nje usabuzwa kancane ubuwelewele bamazi ayethi phosani ingubo zakhe. Ngesikhathi evula amehlo kodwa ezwe ukuthi kuthi lelele isithongane esinamandla athi akeke athi ukulala kancane ngesikhathi lokho ephazanyiswa umsindo owawulokuduhuza lapha esicabheni uduhuze esicabheni alele kuso duhu nabanye abaculayo khona lapha ngaphandle egcekeni ngokuphazanyiswa lo msindo ongapheli kuwo lo mnyama avuleka amehlo kumshibi. Uphaphama usemanzi ke ujuluka kumnyama la endlini athi welula isandla uphuthaza into yokukhanyisa aqaphela ukuthi umzimba wakhe uboshwe wasongwa nganto thizeni. Umsindo wobudukuduku esicabheni sewuya ngokuya wehla kancane kancane. Sekunesikhathi alala kulolu khukho lokufa akakhumbula ukuthi uzumeke nini. Ukugcina kwakhe uzubuhlungu bumshaya ohlangothini uhle kombani maqede kwacima izibani kuye. Cishe ngangcatshwa ngiphila madoda enyenyeza yedwe bumnyameni engafune nakuvula amehlo naku vele kumnyama la endlini. Akanasiqiniseko futhi sokuthi lento seyinesikhathi esingakanani yenzekile ngoba uvele wathulela khona lapho. Sawahla impela ke manje lo msindo wobudukuduku kade lokhu khala ugakaza isicapha sakulendlale lekuyo. Nabaculayo sekungazuthi baculela bonke manje. Kuyabanda la endlini. Aqaphela ukuthi ukubanda lokhu kusuka kulenda embethe imanzi ezwe ngokunuka kwenyama elihlaza ukuthi isikhumba senkomo le mameshama ethuka egelekeqeke uma ecabanga ukuthi kungenzeka yini ukuthi bamngcwabe ephila athi uyanyakaza simbambe isikhumba ulele ubheke phezulu azinyukele ayinyukunye siqaqeke isikhumba athi uphakamisa ikhanda ayinqubuze ngesiphongo phezulu aqinisekise ngokuwohloka kwenhlabathi imxhophe emehlweni ukuthi iya kunjengoba ecabanga ishaye ngamandla inhliziyo. Yonke lento akade eyibona njengephupho bekuyinkonzo yakhe yomncane. Ubeyizwele epusheni nje kanti yenzeka ngempela. Akasezwa lutho-ke manje sekuthule tu. Nalo msindo budukuza isicapha usuthule. Athi uthinta isicapha lesi athola ukuthi izindingo zona kanye lezi ezivalela umuntu egunjini lethuna. Umsindo bekungowenhlabathi ebigcwaliswe ethuneni kuqhitshwa ngayo insila yomnumzana. Maye ningahambi ningakushiyi. Eshaya zona intungo lezi ngesandla esisodwa engasezwa nobuhlungu emaqhupheni. Ulele ubheke phezulu indawo incane ngisho ukuthi angaphenduka. Ngilindeni ngivuleleni ngiphume kuleli thuba. Lutho ayinyakazi izinto ashaye zezwe ngokuphicike emaqhupheni ukuthi useyonga amemeze izwi libuye ligcwale kuye indlebeni ligwaze njengomkhondo omkhulu. Yelekelelani answininiso usimakade okulunga mkhumbulo usephelelwa nawumoya kumnyama thu kuleli gumbi alale athi ja ayikho indlela yokuphuma lapha. Akhale kabuhlungu engalikhiphi ilizwi kwazise libuya lizomhlaba kabuhlungu emadlebeni abubule ngomunye. Ngelameleni mathongo ngelameleni zinyanya kitakuleni bomshibe kitakuleni bono no. Oluthulu seyamfoma manje
nomoya usuyamphelela kwazise akukho moya ongenayo lapha. Usephefumula umoya wodwa. Afikelwe inzululwane nesiyizi khona lapho. Uyasola futhi ukuthi useyishile kanti nokuzichamela sekukhona. Uzwa nangephunga eselivimbanise kulomgodi. Amandla seyamphelela. Awu, kodwa ngabantu abami abazi ukuthi abasenayise ngibe ngikhona. Oh, yeka ngomkami ozozilela indoda engafana. Oh, Nkosi yami. Ebubula eyedwa. Useyababona njengesithombe sengqondo sebebuyele ekhaya bekhala ngoyise sebemshiye koyise emkhulu. Ingqondo yakhe igijimiza iyofika emadodeni abemba okuyimanje yahlanjiswa esangweni ukuze akhiphe ibhadi. Oh, ngaze ngafa kabuhlungu. Ngife kanje. Ala Twish. Ufisa sengazi ukuthi ubengafika ke noma ngephupho nje koyedwa wabo abatshela ukuthi akafile. Oh, kodwa kanjani nje ngoba umuntu ofile kuphela ukwazi ukufika ngephupho. Akhumbule ikhehla belibone ephushini limhemeza. Kusho ukuthi belala khona ukuba isidumbu sakhe sizongcatshwe ngafile. Uyakhumbula ukuthi ulwe kanjani naye nalabe bebesiphethe isidumbu ukuthi ayikho indlela yokuthi bangayenzi lento ayicelayo. Sebesithwele beza naso lapha emathuneni. Noma ngalazi leli khehla. Kodwa usho ukuthi lingomunye obaba mkhulu lapha emashini. Ecabanga. Oh, kodwa nani obaba mkhulu. Sala nisemfumana icebo. Tholani indlela yokuya enganeni zami. Nibazise ukuthi ngiyaphila. Angifile. Baphuthume bazongikhipha lapha. Umshibulele nje manje uvala amehlo ngoba nakhona lapha kuleli igumbi umenyakaza kuwohloka inhlabathi imxhophe emehlweni. Kanti kuyefana vele ngisho angabheka kumnyama. Inyembezi zigobhoza zisuka emehlweni zehlele endlebeni njengobelele kanje nje. Osekumphatha kabuhlungu kakhulu ilokho ukuthi uphaphame besagqiba esangakwazi ukumemeza. Yena wayitshela ukuthi upapa manje usokhukhweni lakhe eyitshela ukuthi umsindo lobudu kuzisicapha usesicabheni kanti hayi bagqiba. Bebesangamuzi ukubukhale lapho ngoba kusho ukuthi umgodi ubuse wafa. Ulele nje lapha ufikelwa umcabango wamadoda nabesifazane bendawo abaningi abangcwatshwa bengazange bedluliselwe esibhedlela njengaye. Nokuthi kungenzeka yini ukuthi nakubukhona owafaka kabuhlungu njengaye. Phela lapha kukwanqamalala. Basadla ngolidala. Umufe namhlanje uyangcwatshwa kusasa. Akazazi ukuthi ulale nini njengoba evuka nje. Isimo sakhe sisafana. Kodwa umoya wakhe uvuka unokuthula okukhulu kumangazayo. Mhlawumbe leli iphupha avuke nalo. Uyamamatheka nasebusweni. Ephusheni lakhe uyithole phakathi kwebebegqoke ezimhlophe saqo. Bekuyizingwevu zamakhehla ezintshebe ezimhlophe ezicolekile zikanye kahle nezinwele zakhona zagcotshwa ngamafutha bekhephu kamakhekhethe. Kule ndawo bekugcwele kukhona nezalukazi beziphuphuzela uboya ebusweni nebalelihle ungafunga ukuthi azikwazi ukushisa kwelanga. Bekuphithizela nezingane bonke bemamatheka begcwaliswe ngomoya wobumnene nothando kungekho bonakalisa izimpawu zokukhathala nokudembeza. Umshibu uqaphela utshani obuluhlaza basehlobo endaweni ebebehleli kuyo neziphethu zamanzi amhlophe esagagasi ehle entabeni njengempopho. Bekunokuthula nokuxolo lwesimanga kule ndawo. Esephakathi kwaso leso sixuku uzimvunge yomculo omnandi obuvungama uhambisana nomzwilili wendlela yokuqala wena owezwa umculo wamaNothi. Lo mzwilili wesifazane obecula lapha ubengabonakali. Kuyizwi nje elizwakala emkhathini ngesikhathi laba abahleli bethe shaye lapha phansi becula bevuma imvume ebihambisana naleli lizwi elisemkhathini.
Umshiba uthathekile lolulozo lolumculo okuthe engazelele wabona sebemvulela isikokela bemakhela isigungu sokumamukela. Ungene shesha ejaha ukuyohuba kanye nabo aqine. Kusenjalo ubone sengazuthi kusebusuku kodwa inyanga yakhona beyikhanyisa kube sengazuthi kuheleza umoya obupholile ubanda kamnandi uvele emfuleni obuseduze. Uyabona ke Ushe elinye ikhehla ebeliseceleni kwakhe. Abukho ubusuku lapha. Amamatheke engakholwa yilesi simanga sendawo. kukuweka ukuthi uma kusekuseni ufuna ukubuyela emuva noma sewuzosihlalela nathi lapha. Kodwa ke thina hayi siyakwemukela. Lidede lizandla ikhehla limamatheka likhombisa ukumthakasela. Lehlele naye emfuleni obucwebile kuwo obekungenelela zonke lezi iphethu ezehla njengempophoma. Njengoba ngezinyawo kuwo nje amanzi uyakuza ukuphola nokubanda kwawo ezinyaweni zakhe okudala zihamba sezize zavivukana. Me phuza lapha. Kusho leli ikhehla limcakulela ngesandla. Uyabo asowumi thina lapha. Asilambi asesweli. Limamatheke ligegetheka. Limhole limkhombisa izihlahla zomvuthwamini nezinye ithela angazange azibone ngaphambili. Lihambe naye limkhelela kwezinye zazo athi angabuma kanye wezuba umtoti benta angakaza izwe nasemandulo. Yinhle le ndawo nabantu bakhona kusengazuthi banomoya wokuphilelana. Ngaphesheya komfula bekuyindawo enotshani obomile obukhomba ukuphelelwa impilo. Uqaphele ngenkomo zakhona ezondile kubonakala imbambo sezidla ngisho inhlabathi. Eceleni kwazo bekulela amankonyanazo efile sekuyizibhuce enukayo zidliwa ngamanqe abese egcwele kuyo yonke indawo kwazise iningi lokukhona osekufile nosekuyalela ngenxa yesomiso nokwadula. Nansi ya indlela ozengayo limkhomba khona ngaphesheya lapha. Lezi yazinkomo ayivumelekile ukuba ziwelele ngapha. Ngisho zingalapha ngisho zingalamba kanjani. Kanti ngisho nenyoni zakhona zimele ukundiza zindizele ngakhona zize ifele ngakhona. Abangaphesha kwalomfula abanasabelo kokungapha kwawo. Kodwa umke wabanenhlanhla wawela wafika ngapha. Siye sikwenzele idili sibonge ngoba bambalwa kakhulu abafikelela kule ndawo. Kusho leli ikhehla liphindele emuva esixukwini. Umshiba ngazi noma lilandele noma thathe lendlela yogwadule ebuyela lapha ikhehla lithe uvela khona. Pho mina ngifike kanjani lapha? Ebuza elilandela. Ungabongi mina. Bonga nawe uyawunolopha. Likhombe elinye ikhehla umshibathe umelibheka walithola lifana ncimishi naleli belimhebeza nesikhathi isidumbu sakhe sizoxhathwa. Uyothe kwenze lidili. Umshiba uthe uma ethi uyalibheka leli khehla labheka phansi lakhophoza. Waqaphela ukuthi lisakhala namanje. Akakavumeleki ukuthi akubone. Uzokhuluma naye emva kwedili leli esikulungiselela lona. Kodwa ke kuzofanele ukhethe noma sikwenzele idili lokwamukela noma ubuyele emuva. Zikhona indlela zokuthumela umyalezo ukubulandwe ngoba ngiyakubona ukuthi usethukile kwamanje. Uvalo lwami lokuthi uma bengakulanda uyobusa kwazi yini ukubona indlela ebuyayo eza ngapha. Limbambathe emahlombe leli khehla ngesikhathi ebheke phansi engabaza. Kusenjalo uphinde wezwa yona futhi leyo mvume yolozo lomculo ophelezelwa umzilili behuba kusengazuthi beze emva kwakhe. Bebeza kuye njengefu begqoke ezimhlophe. Indlela bebeza ngayo kuye ifana ncemeshina leyo kuza kwegagasi umubhukudo olwandle. Kuthe nje lapho selimthatha leli gagasi waphapha. Ngandlela thize uthabile umoya kaMshiba njengoba leli lapha nje akangabazi ukuthi kukwela mathongo lapha ya abekhona. Empeleni nje usefisa sengazuthi ngabe usekhona. Awuphebeza umcabango weingane zakhe nonini. Hayi
wonke umuntu kumele ukuyihambela indlela yakhe ecabanga. Uyamphelela umoya njengoba sekunesikhuntana nje nakuleli gumbi. Umshiba kanendaba nalomoya ophelayo. Acimeze amehlo, afikelwe isithongana. Athandazela ukuthi alale kulokhu engabisavuka.